Sanibonani. Igama lami nguNonhlanhla wakaMbulu. Ngineminyaka engamashumi 51. Nayi inhlolokhono yona. Makoti, salimala kakhulu ngokudlula kabhuti emhlabeni. Nakuba amanxeba ebuyavuke kodwa saphola. Siyazi-ke sesifikile isikhathi lapho kuzomele ubuye ukhumule khona emzini. Futhi siyabonga ngokumhlonipha. Sibe sesihlangana-ke njengomndeni. Sabona kungcono ungene umfowabo omncane uZwelakhe. Cha, angikaqedi. Lokho akusiyona ingxoxo nje, kodwa isinqumo esasithatha njengomndeni owakhiphela iy'nkomo wakulobola. Njengoba bengingakabi nabo abantwana, ilona thuba-ke leli. Siyezwana ngithi? Zwelakhe, angingathi mase kuhamba umuntu bese efana nenhloko la ekhaya. La ekhaya kubi kashabalala. Awuvuki umuzi. Umuzi kababa wenu uyomela ume njalo.